Sanibonani. Themba ukuthi niyaphila. Angizoba mude kakhulu noma angifisi ukuba mude kakhulu. Ngicela ukuchecka ukuthi ngiyazwakala qala bese ke ngiyaqala ngoba ngifuna ukuthi nje bese ngiphuma kanje. Ngiyazwakala. Ngiyazwakala ngicela ngiphendule ngifuna ukuqala. Ngoba angifuni ukuthatha isikhathi eside. Okay, sanibonani bafethu. Themba ukuthi niyaphila nonke naba bethi ngiyazwakala. Ngithemba ukuthi niyaphila nonke. Igama lami mhlawumbe abangangazi. Umusenzo ungakwazi ukwenza isibongo lapha. Emhlovane. Mphanda ke ngakho ukuhlabelela lokhu ke lana bangisebenzisa lona leli igama likanti encane. Bafowethu ngilana namuhla. Angizile ukuzosusa izimpi noma ukuzothenga abantu noma ukuzofaka abantu ezinkulumweni endabeni zami. Angisiye futhi umuntu mhlawumbe othanda ukuthatha indaba zakhe ayibeke emphakathini. Kodwa ke uma ngabe zisuke mhlawumbe seyifikile emphakathini futhi seyifika ngendlela mhlawumbe yokuthi ngiyabona ukuthi khona la izogcina seyiphazamisa khona mhlawumbe indlela yokusebenza. Balekile ukuthi ngikhulume iside lami yabo. Angisiyeke umuntu ogood mhlawumbe ekukhulumeni noma ekubekeni istory but ngizozama yabo. Mina ke umculo lo uziphiwo kimi futhi ngicathi wonke umuntu ongaziyo la ungazi ngawo. Ingekho mhlawumbe into ethi ngifaka umuntu noma ngikhipha umuntu kanjani but ngenza nje into engisuke ngicabanga ukuthi ngizoyithokozela ngaleso sikhathi. Ngenhlanhla futhi engisasenayo kulo 6 years niyayithokozela. So ke ilaba futhi into yami angifuni ukuhamba kakhulu. Kunodaba engifisa ukulungisa sidlule kulona. Lokhu angikwenzeli ukuthi ngifuna isupport yenu. Angikwenzeli ukuthi ngifuna kube khona umuntu osesayidini lami kunama-side angiyibi la ngecampini. But ngikwenzela ukuthi uma kwenzeka ngelinye ilanga kuphinda kuvela istory esikanje mhlawumbe size sifike ekuthenini kunomsebenzi wami olimalayo ngoba iyenzeka lento nje manje uthola ukuthi mina ngikhiphile album angikhona ukupromote kahle i-album because ngilo ngibona ama comments athi awukwenza ukuthi into engifuna ukuqala ngicacise anginayo ingane engayenzele lutho. Mhlawumbe ke siqale la lento alini kwenzekile ukuthi 2019 ngicela sihambe sonke ke manje ngoba ngihamba nayo ngizoze ngivale futhi ukuthi lento njengoba ngisho ukuthi angiyenzele angifuna amasayiti angenzi lutho.
into engiyenzayo la ngiyenzela abantu abangiqashayo, abantu abangisupportayo, abantu mhlawumbe ababukela kimi if bakhona, because kuyenzeka mangabe usemehlweni abantu ube nabantu ababukela kuwe, so uma ngabe kunezinto abazizwa kuthiwa uyazenza ezingekho right bangaphatheki kahle. 2, eminye imisebenzi esisebenzayo siyasiqashwa abantu besifazane. Akubi kuhle uma bethola ukuthi kubantu besifazane kukhona la ongenzi khona kahle. Kodwa ke into yamilana 2019 uma ngifika emculweni after album yami eyayinengoma uWuthembeni, ngihlangane nabantu abaningi kakhulu ngaleso sikhathi. I think nginomama beingane abawu 2 engihlangane nabo ngaleso sikhathi. Omunye wabo uye waya public wathi angos, I think from 2020, yeah, ileqala khona 2020 kuze kube manje mhlawumbe isahambe ivele leyo nto enjalo. So ke 2019 hlangane nalentokazi mhlawumbe nokufika ukuthi kunezinkulumo ezivelayo ngazo. Ngihlangana naye 2019 bekuDisemba empangeni sinegigi, then sathatha ithombe ngefoni yami, kwaba ukuthi uzothi mase kuvulekelwe ifoni yakhe bese ngimfonela bese ngimthumelela ithombe. Hayi nangempela kwaba kanjalo, kanti mhla ka31 sizoba negigi futhi same place. Benginamagigi amaningi ke mina mhla ka31 ku2019. So ngasebenza ke ngangisuka empangeni ngabuyela khona ke empangeni lapho ngangisuka eBay la ngasebenza khona ngo12 because ngangisebenza ngo12 last dance eBay ngase ngiya empangeni. Mangifika ke empangeni futhi nangempela ngiyifica intokazi ingilindile ibisisebenzile ilinde ukuthi sibonane. Okay, uma isisebenzile ilinde ukuthi sibonane ayisithi icela ukungiphelezela kuma gig wami okugcina because ngase nginama gig awu2 eyayise Mtuba neyayiseOlundi. Sihambeke siye Mtuba, sisuke Mtuba siye Olundi ke ila safika sakhathalela khona because kwase kuyisekuseni safike salala. Wayehamba nomunye usisi angazi uma cousin wakhe noma wayebani yena untokazi. Ngaseke ngabhukhela igenge le yami engisebenza nayo, ngababhukhela nosisi lo ababehamba naye, ngase ngizibhukhela nami salala because sasodlula thina siye eSodona Bay ngomhla ka1. Okay, bavuke lapho basheshe bahambe babuyele eThekwini. Mabevuka behamba bebuyele eThekwini siyavuka nathi sibuyele eSodona Bay. Ngixolele ngoba ngifuna ukuyiqala ekuqaleni ngihambe ngeyigaba zokuxabana kokuqala nokuxabana kwesibili nokuxabana kwesithathu kanjalo. Angifisi ukubiza igama lomuntu ngoba angikhulumi ngamuntu la, noma mhlawumbe angifisi ukuyithola ngisenkingeni ngelinye ilanga kube ngazi ukuthi ngikhulume ngamagama abantu. So ke bavuke babuyele eThekwini no cousin wakhe, mina ngiyeSodona Bay. Uma ngisendleleni eSodona Bay asilalanga ndawonye, ngiyaxoxa uphendula comment, asilalanga ndawonye, ngababhukhela indawo ngazibhukhela yami indawo. Uma ngisendleleni ngibuyela eBay ngiyeSodona Bay bebuyele eThekwini, kungena imessage ethi sihambe kahle kodwa I miss you. Okay, from intokazi. Bese ngithi mina vele masibuye eSodona Bay siya eGreytown. Siya eGreytown, uma siya eGreytown singabonana eGreytown makuthi anibhizi ngalutho ngalelo langa. Then base bethi hayi sizingaya eGreytown. Mina vele eGreytown ku right because unama fans khona and kune event ngizocela ukulokhuza, ngizocela ukukhulumela ukuthi uma ufika eGreytown bakufake estage. Ayike nangempela sihambe
sifike eGreat Town ngenzela njalo ngizama ukuthi story sibe short sifike eGreat Town angene sifima sifike eGreat Town okay safika base bekade besilindile abantu because nama artist ayesephelile ngimcelele ukuthi angene estage wesaba futhi ngamthetha hayi la unama fans amaningi akuthandayo angene estage aperform nangaphela futhi ke because waye ne hit enkulu ngalesa sikhathi and abantu bayijabulela kakhulu uma siqeda ukusebenza okay masifika kwakunomngane wami engangazi ukuthi uyifan yakhe ngamcela umngane wami ngizocela ukuthi ungilalisela osise ngihamba nabo ngenxa zokuthi indawo ngithe ngiyabhuka eGreat Town amaroom asekho ngeparty sithe masiqeda ukuperforma umngane wami lo engangimcelile ukuthi alokhuze engangimcelile ukuthi amlalise shuthi washeshe wahamba shuthi wafika walala ke endlini because ngathi ngiyamfonela masiqeda ukuperforma angisamtholi efonini and kwamele ukuthi ngizame elinye iplan lokuthi abangani bami because basuswe yimina eThekwini beze eGreat Town kumele ngibalalise ngacela kwenye ifamily esemadimadolo ukuthi ibalalise ngenhlanhla ke yayikhona indlu eyayikhona bahamba bayolala khona ngahamba ngayolala ekhaya uma ngiyolala ekhaya the next day ke uma se kulaleze ngiyacheck ukuthi anilale kahle nani sekumele bahambe babuyele eThekwini yila ke abadlula khona ekhaya kithi ukuzobona ekhaya because abangani bami ngeke abangani bami bafike eThekwini baze bafike njalo emakhaya baze bahambe bengabonanga ekhaya so intokazi lengikhuluma ngayo ukwazi ekhaya iyazi kanjalo ukuthi yayihamba nami izosebenza emhlabeni ke ekhaya bekunoma nodadewabo uma ke emehlweni vele ube ngasaboni kahle udadewabo ube friendly kakhulu ukuthi uma ngabe ngifika nomngane bekwenzeka uthola ukuthi bayaxoxa mhlawumbe bazagcina ethatha amanamba because umuntu obekhonzile ukufona ke udadewabo kama okay ke kuhanjwe kanjalo uhlukanwe then uma sifike eMdlovane futhi I think akuvumanga ukuthi abangani bami bahambe then sagcina eMdlovane futhi sabhuka ko sayithola indawo sabhuka futhi ngabhukhela mina ngabhukhela uGazi ngabhukhela bona nodadewabo babehamba naye hayi kwaba right futhi azange sikhulume kaMashelana azange sishelana because ngalesa sikhathi sasihloniphana ngendlela ezihlukene bavuka ngakusasa bahamba baye eThekwini uma bebuya futhi uma befika eThekwini kwaba ukuthi akuhlaleke eThekwini iThekwini yabhora nani bazophinda babuye beze eMdlovane because kuhlaleke ngendlela right eMdlovane hayi ke it's fine that's when ke kuqala khona into kamajola yabo so makuqala into kamajola uJanuary uma kuJanuary qala into kamajola ngiyangifuna ukuyisheshisa ngaze ngimoshela idatha uma kuFebruary kuqala into kamajola ngoJanuary ngoFebruary kunomngane wami oneshow eGoli sahamba saya eGoli I think sahamba wayeneshow ngo14 February umngane wami sahamba kuyiTuesday masifike eGoli hayi zonke izinto eziright nani uma sifike eGoli zonke izinto eziright nani ntambama uma sekuzolalwa kungena uCallback efonini yami khumbula kahle futhi Callback wakhona uthi please call Zinhle ila okwakuqale khona ke ukwazana kwami naye personal yokuthi kuvela ukuthi umuntu njani mangena lo Callback angicela ukuthi ngibuyele
kuwona because uCallback wentombazane ngithi le number ngiyisebenzisa kuma city cover nawo yonke into iya kufona wonke umuntu kubhaze wonke umuntu angikwazi ukuvele ngibuyele nje enambeni engayazi uyabo ngoba uzothi uyabuyela enambeni ongayazi athi umuntu ayibe ngifuna ukuncoma khawe usebenze kahle ngathi hayi kukulungile isuke lapho ke ingcabano kangangokuthi asilalanga ngalobo busuku ba Tuesday sifike eGoli asilalanga ngalobo busuku ba Tuesday kangangokuthi kwazi kwafonelwa ubafo lo wayene event ukuthi kumele ambhukhele ama flight abuyele emumva ngo Wednesday akasayingeni into yeshow seyahamba because amadoda usewabonile izinja wafonela abantu ayenze kubona ama audition ukuthi bangabe samqasha because amadoda onke about ukulandela izinqa awabathanda abantu besifazane so i-experience engaba nayo ngalelanga la Tuesday ebusuku for mina yayi enough ukuthi ngingathi it's over then masivuka ekseni uright umuntu obuyele kuma senses wakhe uyaxolisa ukuba uhlobo lomuntu awuyena siqala nanokuba ne date okay sivuke ekseni seMariezali sibuye ntambama Wednesday same thing I know ngenzeka isilima lana ngihlale ngicabanga lento kahle vele kushuthi kukhona into efihlwayo ngalomuntu obebhazile saphinde saba na same problem Wednesday ebusuku yokuthi asilale futhi sibanga le ndaba yalo Callback yes same thing futhi kufonelwa abantu nani yaliwa amadoda izinja nani bese Thursday ishow Friday Monday futhi ebusuku siyalwa eMinis Right ebusuku siyalwa eMinis Right Thursday ngavuka ngathi thank you I'm done angifisi ukuphinda ngizibone nginalo umuntu wesifazane empilweni yami angikwazi ukulwa ubusuku bonke 3 days ulandelayo and ngavuka ekseni ngaxoxela umngane wami Thursday ukuthi I'm going to I think le relationship akusiyona le ebengiyifuna futhi I don't think ngizokwazi ukuhlala nemama after i-experience engibe nayo kulesikhathi hayi ke abesethi umngane wami hamba kuGoogle ufika useshe umseshe nje then there is isitolo zosithola lapho okay ngahamba ngasesha ngathola ukuthi yo kushuthi la ngingene ngingazi ukuthi imama lami liwuhlobo loni lo muntu yabo but sengiyathola ukuthi umuntu ongayithathi nonsense yabo engayithathi nje nonsense ninganikana inkinga isikhathi eside udaba lenu luze liyofika kude okay ke uma sibuya sa decide ukuthi hayi siyahlukana kanjalo angithi kusho masisegoli phela bekuthi mangabe si right sixoxe njengabantu abathandanayo simbathe futhi njengabantu abathandanayo uma sibuya kwakuthi siyahlukana nani kanti kuzohamba isikhathi kuvele indaba yengane kuvele indaba yokuthi intokazi ikhulelwe so uma kuvela indaba yokuthi intokazi ikhulelwe sizama manje ke ukuthola iway forward ngoba ni experience sibe nayo eGoli ithi sabantu manje abangaboni ngasolinye ngenxa zokuthi
siphambanile kakhulu futhi ngangiqala ukuba neexperience nje ya selokhu ngaba nje sebudlelwaneni bezothando ngangiqala ukuba naleya experience ka 3 days ngingalali silungisa leyo nto sekuvela indaba yengane sesizama ke manje ukuthi sizoya kanjani phambili because sekunengane kanti futhi sesixabene ngalendlela uma kuvela indaba yengane sisalungisa leyo nto ngenza ifeature nomunye usisi nomunye futhi wabafowethu ocula gospel angizowabiza amagama abantu ngenza ifeature nomunye usisi nomunye wabafowethu ocula gospel then angazi noma intokazi le engangibambisene nayo iyasola ukuthi kukhona into ewumjolo nalo sisi engicula naye bese inboxa shuthi baze baxoxeke ithi ujolelani nendoda yami then usisi lo aziphendule ukuthi no angijoli nendoda yakho indoda yakho ijola noSibanibani yabo isho lo sisi lo etshela intokazi lena engangiphila nayo igama lentokazi noma lika sisi engase ngiphila naye ngaleso sikhathi iqala lapho ke indaba yokuthi akafuni lutho ke ezomhlanganisa nami futhi akakwazi ukuba nomuntu onamantombazane amaningi eceleni yabo okay ke sibangele leyo nto asho ukuthi yena umuntu okholwayo uzwana nezinto ezi-straightforward yabo okuwukuthi ke ngoba la ngithe ngizokhuluma iqiniso angizile ukuzozidefenda angizile ukuzokwenza njalo okuwukuthi uma kunjalo ngithuthi ke nami ngathi kwaku-wrong wami loyo ukuthi mhlawumbe ngibe nabantu abangaphezulu koyedwa ngaleso sikhathi kufike ke isikhathi sokuthi sixabana kanjalo uyakholwa akazwana into ebhedile nani ucela ukuphuma ngiphume kuye ngingakhulumi lutho nangento yengane ngingenzi lutho okay ngase ke shuthi ke I think kwadlula ba 2 months ngazama ukuthi mfethu ingane yakho yokuqala le I know mhlawumbe indaba ye pregnancy nani ayikho into yaziyo but into ithi kumele kube khona into ezanywayo asikwazi ukuxabana forever sinengane ngoba kungenzeka ugcine mhlawumbe uteta ngendlela engekho right if awuzange uhlangane nomuntu wesilisa isikhathi eside before ubeletha okay ke uyafela leyo mzamo because kwangathi siyaxoxa but waye ngigwadele ukuthi sengitholile for 2 months sengiyalokhoza askisi sengizobuya manje ngizozama ukuzenza umuntu oright nani indaba ihambe izifike ekuthenini bekuyi COVID if ngaphosisi ngaleso sikhathi iCovid kwakhona umuntu ongi-advise ukuthi asibe live more ku Facebook ukuze singaluza ama fans noma sihlale emehlweni abantu ngelinye ilanga ngangena kwi-panel eyayinabafowethu abakhona endimeni omunye bese thawu sizwa kuthiwa umithisile yabo mina angisiyena umuntu olokhuzayo angisiyena umuntu okhonze ukuthi indaba zakhe ziye
public. Njoba kuvela into ethi mina ngaphika ingane isuka from leyo live loyo ukuthi wathi sizwa kuthiwa umithisi yabo ebese ngithi mina hayi akukho lapha engimithise khona uyabo futhi ke uma kuukuthi kwakuyiphutha lelo ngifisa ukuxolisa futhi ngilivuma ukuthi kwaba yiphutha lami because angisibonanga isidingo sokuthi ngihambe ngiyovuma go live ukuthi kukhulunywe ngeindaba zami private uyabo isuka lapho ke into ukuthi ngiphika ingane kuze kube kuthiwa ke ingane iyateto imina futhi umuntu owabalanda esibhedlela ngabayisa elokhuzaneni endaweni la ababezohlala kuyona ngafike ngashiya ngabashiya khona kwase ke kuba ukuthi isimo aykusona ngaleso sikhathi because waye ne pain ukuthi aka mhlawumbe ezinye izinto zobhlungu abuzwayo ngiyilokhuzana ngiyimbangela yabo lobo buhlungu angihlala ngaye kakhulu ngafike ngabashiya ngashiya izinto ezayifuneka ngahamba ngase ngithatha inamba yomuntu owayekhona lapho ukuthi ngizoxhumana naye ezintweni ezidingekayo nani okay ke fast forward ke zaqala lapho kuyinkinga phakathi kwethu ngo sekunengane saqala lapho inkinga zokuthi ke manje asisaboni ngasolinye ngenxa zokuthi sibuyela back kulesa story sokuthi ngimshiye ekhulelwe ekubeni ngathini yayisinezinto ezimbili lezinto zokuthi sifike saqabana eGoli kuyimi umuntu ongekho happy ngenxa zokuthi ngithole into ebengayazi bese sesixabana kuloko kwesibili esepregnant sekuyena ongekho happy because uthole ukuthi ngiyajola somewhere so lezi zinto zikanje manje so babili bese singasekho happy sixabana so uma ngabe ke isibuya sekunengane isithinto kumele kutholakala indlela yokuthi kwenzeke izinto eziright enganeni uma ngabe sencane ke ingane it's fine ubuye umuntu obuya kwate abe umuntu obuya be right angakwata manje kwata but ekseni kuse right and uma right my right akekho umuntu ongamfisi eduze kwakhe because umuntu right mangabe right futhi uma engabe ngasekho right umuntu ongekho right engathi awumfisi eduze kwakhe so ke lento ihambe ekuthenini okay ngalesa sikhathi yayikhona into ethi sixabene because nginayo iaccount angiyifaki imali yengane ngiyifaka imali yengane kangangokuthi ephepheni bathi uma bengifonela ngendaba yokuthi kuvela into yokuthi angiyodla ingane ngabanikeza ama proof ukuthi ingane ngiyayikhipha imali yengane uyabo mina ke ngizokusho lokho because angisho ngathi angifuni ukuzibeka right mina anginayo imali eqondile yengane engiyikhiphayo ukuthi mhlawumbe lethe ngenyanga ngikhipha 1000 or 2000 or 3000 kuya ngokuthi imali kuleyo nyanga benginamalini ebese ingane zonke ngihlukanisela imali elinganayo zonke if kuukuthi imali enginayo inele ukuthi ingane kumele ithole 500 zonke ngizinikeza 500 ayikho ingane ekuthiwa ngizoyinikeza 3000 enye ngiyinikeza 1000 because ingane zonke ziyafana kumina so ke ngabanikeza bephepha i-proof yokuthi ngiyayikhipha imali yengane uma sebebhala ngangitshela bazoyifaka leyo nto bangayibhala
uyabo. So ila engabona khona ukuthi ukuchaza nje iside lami ngcono ngivele ngiyeke ngoba livela lisebenzi nibona bengithule sonke ke lesisikhathi. Okay, ihamba indaba izifike ekuthenini sivumelana ngokuthi okay, December 2023 ngoba ngifuna ukuyivala lento ingazibe yinde kakhulu. December 2023 ngangifakela futhi ingane imali ka yempahla za Christmas. Okay, ngebhadi ke likhona ngangenayo imali kahle because ngangade ngishonela umama, uyabo. Ngangade ngishonela umama, so ingane ngangifakela ama 3.5 yeah, December 2023 ngifakela ama 3.5. Okay, futhi kwaba right bonke babonga because babesi understand isimo sami ukuthi anginayo imali, so imali engane ka Christmas yempahla za Christmas kuzoba ama 3.5. Okay, kwenzeka ukuthi uma kufika kwadlula lapho, makudlula lapho wangifonela ngawo December, uyabo. Wangifonela ngawo December ngokuthi uneyinamba eziningi. UMasixabene ngiyablocker afone ngenye, uMasixabene ngiyablocker afone ngenye, uMasixabene ngiyafuya ngiyablocker afone ngenye, uneyinamba eziningi. Wafona ifoni ngayibambisa umuntu. Uma ngabe ifoni ngiyibambisa umuntu yasuka lapha inkinga yokuthi ifoni banjwe umuntu kanti uyena ofonayo, uyabona. Ekseni kwasa esekhaya nje ngasesitolo ngokuthi angizwani nokukhuluma futhi angizwani nedrama, ngadlula nje ngangakhuluma naye. Wayesesuka waya enhla komuzi ngasenhla kunoma wengane yami khona lapho. Wasuka waya kama wengane yami elapha ngasenhla. Ngiyafonelwa kuthiwa nangu eselokhuzana, nangu esekhanda inkinga phezulu kama wengane yami. Ngisuka ke futhi ekhaya ngihambe ngiye khona ngoba ngithi ngiyokhuza leyo nto leyo. Uma ngifika khona okay ngahlangana naye ke esehamba wangivimba endleleni ngenxa ukuthi ngangihamba ngeveni ngagibela odongeni ngadlulela ngale. Uma ngidlula wahlehlela emotweni yami. Ngitshela ngibhe kahle futhi ngizokhuluma iqiniso lodwa. Inhliziyo yami ke yonakala ngalela langa kangangokuthi ngacishe ngaphakamisa isandla futhi kube kuthiwa mhlawumbe ingane yayingekho. Ngangizosiphakamisa isandla because bese ngimbekezela isikhathi eside. Ngasiza ukuthi kwakukhona ingane okuyona yangikhuza ngayeka. Ngishilo ngathi angifuni ukuyibeka kahle la, ngifuna ukukhuluma iqiniso linje ngoba linjalo. Ukube kuthiwa yayingekho ingane mhlawumbe ngangizoyithola siphunyukile isandla ngoba le yanto yayisingaphezulu kwamandla ami, ngakhuzwa ingane. Okay, kudlule lapho uJanuary ngithi ngifonela umuntu athi nangu uma wengane yakho engicela imali, ethi ucela ngimboleke imali, ingane ayinazo izinto. Ngithi mina ayikulungile khuleka ngizolokhuza. Ebese ngivele ngifaka imali kwi-account yakhe. Angisazi noma yayi 1000 rand noma yayi 1.5 January this year. Cause lo muntu usengifonelile ukuthi nangu eboleka kuyimali, uthi ingane ayinakho kudla. Ngifaka imali yengane. I think kwadlula 2 days. Kwadlula 2 days wafona
wathi oh okay ngayo ukuxabana lokho wafona wathi akasafuni into emhlanganisa nami, akasafune imali yami, akasafune lutho. So kuma ngifaka le mali wafona after 2 days ethethela ukuthi ngiyifakeleni imali because ubengafuna imali yami. Ngamtshela ngathi ngizwe ngabantu ukuthi uhamba uboleka imali uthi ingane ayinazo izinto. Okay, wathi ucela ngimsendele i-account ayibuyise imali yami. Ngathi angikwazi ukusenda i-account uyibuyise imali uJanuary manje bakhona abantu mhlawumbe abafuna ukubuyisela izingane esikoleni nani. Cela uthathe leyo mali leyo unike whoever ombonayo ukuthi usole noma uyayidinga leyo mali because mina angikwazi ukuyithatha back. Uyabo ebese athi wangitshela ukuthi akafuni imali yami. Ngithi mina angikwazi ukuzwa ngomlomo wakho mina ukuthi awufuni imali because ku social media uhamba ungibeka njengomuntu ongondli noma ongayinakekeli ingane. So angikwazi ukuthi ngomlomo sivumelana ukuthi awuyifuni imali eqhamuka kumina ekubeni kusasa uzohamba uyothi ingane ngiyondli ngingabi nayo proof yokuthi ingane ngiyayondla because ngivumile ukuthi ingane ngivumile mawuthi ngafaka imali ngokuthi oh ngiyazi ngijombile Nkosi yami kodwa sizohlangana le story ngokuthi December khathe ngishayisile ngahamba ngithi ngiyokwenza i-protection order kwamaphumulo efona nomunye ubaba angisazi noma wathi ubamncane noma wathi ubani owathi angikwazi ukuletha amaphoyisa enze i-protection alethi i-protection order angikwazi ukwenza icala eluthu uma sekufika amaphoyisa elethe i-protection order kubo kukama wengane kuzobe sengenza icala lesibili because icala lokuqala angihlawulile nginengane angihlawulile then sengiletha amaphoyisa bacela ukuthi ngiyeke i-protection order bazokwazi ukukhuluma naye bahlale naye phansi bamkhuza. Okay, bathi ke bahlale naye phansi bamkhuza. Uma ke sekiwa wahamba ke wayofaka wayokwenza affidavit yokuthi uyangikhulula ukuthi ngingabe ngisayikhipha imali yengane. Yes, nginayo futhi leyo affidavit. Uma ukuthi ukhona ofuna ukuyibona ukuthi ngoba ngikwazi ukuyisenda la nginayo leyo affidavit yokuthi ngingabe ngisayilokhuza imali yengane. Okay ke it's fine ngoba sekunento ephuma emaphoyiseni nani uma ngikhipha imali yengane uma kuthi ingane ngiyinikeza 1.5 yalinganisa uma ukuthi ngiyinikeza 1.5 ingane zami ngithatha lo 1.5 wengane le ngiubeke eceleni ukuze uma ngabe usufuneka ngikwazi ukukhipha. So ke lento yagcina isithi sixhumana ngobhuti wami because asisaxhumani thina siyaxabana. Ubhuti wami ufika tshela ubhuti wami ukuthi yini ayidingayo mina ebese ngiyayihambisa kwamaphumulo ubethumela izingane zakwabo ukuthi zizothatha leyo nto uma ishoda ngento ubesho ukuthi hayi njengamanje ingane ishoda ngo1 no2 no3 no4 no5 ngihambe ngiye kwamaphumulo ngihlangane noyedwa efamilini yakhe bese ithatha lezo zinto lezo kwaya ngoJune lo makuvaliwe ikole mhlawumbe nisibonile isithombe ngihleli khona nezingane zami ngoJune ngoba bekuvaliwe ikole bengivakashise izingane askis ngenkinga ke yokuthi ngokusho kwakhe uthi baba nengcabano
ekhaya nomndeni wami. Angazi angifuni ukumphikisa futhi nomndeni wami angifuni ukuphikela because ngangingekho uma kuxatshana. Ngokuthi baba nengxabano nomndeni wami wazi wa decide ukuthi ingane ingabe sangena ekhaya. So uma ngivakashelwe izingane okay siyaxhumana ngokwengane kanjalo. Uma ngivakashelwe izingane ngifike esinqumeni sokuthi kunezingane ezimbili ezihlala ekhaya ozu 3 kunezingane ezu3 ezihlala ekhaya. So lezi ezivakashile akuzoba bikho fair for lezi ezihlala ekhaya ukuthi zona zihlele ekhaya noma kuvalwe izikole lezi ezisuka ngaphandle zivakashile. Bese ngithi hayi zizohlala iviki elilodwa ekhaya lezi ezivakashile isabona ekhaya bese ngeviki elilandelayo ziyahamba ziye eThekwini. Ngithumela ubhuti wami Bafo ngicela ungisiza ungitshelela usisi ukuthi ngihambisa izingane ngizisa eThekwini eholiday uma kuukuthi ku right for yena ngoba la ekhaya azikwazi ukungena. Uma ukuthi ku right for yena ukuthi ingane ihambe eThekwini nalezi ezinye izingane ngizocela ukuthi kuhlanganwe khona eThekwini. Okay abese ethi hayi akavumi uyabona. Okay ke ngiyikhiphe lezi ezinye izingane zihambe ipheleke leyo trip. Uma kuphela itrip asende I think angazi kwakushoda ama Coco Pops nobisi nani ngithi ngizolihambisa ngilihambise. Uma ngilihambisa kungafiki izingane zakubo kufike yena. Uma kufika yena ebese ngiyabhodla nje ukuthi ibhlungu kodwa lento yokuthi izingane mayihlangene enye ayikwazi ukuba khona. Ebese kuba ukuthi futhi izingane uma ngabe ngenza izinto kukhona ingane kufanele ihlalise eceleni njalo uyabo. Athi hayi ngiyakukhulula umusho njalo ngiyayi understand ipain yakho kusasa vuka uyothengela ingane. Hayi ngithi ngiyabonga kakhulu ngihambe ngiye ekhaya ngibuye ngakusasa ngidlule ngimthathe wathi ucela ukuthi sisebenzise imoto eyodwa uzobuya ngama taxi uma ngabe sebenza njengoba ngisho ukuthi uma right uma umntanami uba right uyezwa futhi uma engekho right usuke engekho right. Athi ucela ukuthi sisebenzise imoto yami sihambe ngemoto eyodwa uzobuya ngama taxi. Hayi ke ngase ngithi okay kulungile ke sahamba uma sifike Stenga ekugcina manje ngizoyivala. Uma sifike Stenga sifike Stenga impahla zengane azikho ezi right ngaleyo ndlela. Sihambe siyibhalitsha sifike ilapho sakhe sayithola khona ke impahla zengane right. Sathenga ke impahla zengane ukuthi ngaze ngabona amateku amahle abantu abadala ngawathengela uma womntanami uyabo. Okay I think imali engayispenda lapho close to 7,000 uma sengibala neyamateki akhe. Okay bese I think kudlule 4 or 5 days wafona wathi usekucabange kahle ingane yakhe ayikwazi ukugqoka ama remainder alezi ingane. So ke bafethu akhona yini ama remainder ka 7,000 kanti nginamalini if ukuthi ukuthenga impahla zengane ngemali engaphezulu ka 6,000 kubukeka as ama remainder. Okay it's fine.
ngangayinaka leyo nto. Ngithe ngithi ngafonelwa ekhaya kwathiwa impahla lezi bengiyithengile uyibuyisile. Uyabo, uyibuyisile impahla zisekhaya. So ke impahla engangiyithengile zikhona namanje zisekhaya. Futhi uma Enzo oyi1 la kunina labade bengithuka. Mhlambe naye waxabana nobaba wengane yakhe ongenazi impahla zengane zika Christmas noma eka December because zintsha ongenazi impahla zengane ka Christmas eyifaka usize owodwa ni nalo yasa ngizofe ngibheka ukuthi usize bani bengane ngizomupha wona because akukho la engizosisa khona yiso sisibama abancane banazi izingane but angikwazi ukuthi nginikeze izingane zabo izinto ebengiyithengele ingane yami. Kungcono ngoba bakhona la abazwelana naye nani engizoziba bona lezi impahla lezi zengane. So ke sengiyavala ke ivaleka kanjalo ke into yokuthi sifika futhi la ekuthenini khona kubuyiswe impahla zengane ekade ngiyithengile nani yonke into. It's fine, ngiyavuma uma kuukuthi angizondli ingane. Mina nginezingane eyikhona enginazo. Why inkinga kuyingane eyodwa engayondli engayenzeli lutho for 4 years? Mina ngicabanga ukuthi sonke sinento ethi no amateka wabuyanga akhe kwabuya impahla zengane kuphela. Umntanami intombazane I think kunamateka ePhuma kunophaqa bePhuma kunamateka eNike yeah if if ungaphosisi excuse ngine mina anginayo ingane eyi1 yabo sengifuna sivale manje lento anginayo ingane eyi1 mina nginazi izingane if ukuthi lezi izingane ziyangihlula noma angondli why kunengane eyodwa nginenkinga nayo noma ekuhlala kunenkinga nayo every after 3 months. Why ungakazi uqhamuke abanye oma beingane kuthiwe angondli. Ezinye izinto ngiyazithula because angifuni ukuluza relationship noma beingane ngoba ukubona ingane kusuke kudepende kuma wengane if ingane ungayihlawuleli. So ezinye izinto ngiyazithula zibhlungu zimnandi ngiyazithula because ngisuke ngenzela ukuthi ngingagcini ngiwele side wrong noma ngixabana noma wengane ngendlela yokuthi angisakwazi ukubona ingane. 2 zikhona indlela kunabantu abodla ngenkantolo nani uma kukuthi abafuni ukondla. Kungani size sibe na 4 years sikhuluma into ukuthi mina ngondli? Why ngingayiswe enkantolo ngondle ngesondlo if ukondla kuyangihlula? Because ziningi indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle if ukuthi akondli. So ke kuwo wonke umuntu okholwa ilesi story why kuyena kungakaze kumfikele lokho ukuthi zikhona nje indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle uma ngabe ukuthi akondli. Yini zingakaze zenziwe lezo indlela njalo kuhlezi ku social media. Bathi ke gcineni kwakho konke bakhona abantu abakholwa lezo story
kuwukuthi futhi ke nami angeke ngize ngimvimba umuntu ukuthi akholwe yinto asuke efuna ukukholelwa kuyona ngaleso sikhathi. Kodwa iqiniso lithi angizidefend la, futhi ngifuna ukuthi senzeni into ethi kusuka namhlanje kuya phambili. Angithi siyasizana la, siyasekana, siyazwelana nani. Ngoba mhlawumbe inkantolo iyahlupha, ihlupha ngento eyi-1 inkantolo yokuthi uma kuyofakwa into yesondlo, inkantolo ithi kubalwa mhlawumbe izinto onazo, kubalwe ini, uthola ukuthi mhlawumbe imali oyinikeza ingane mhlawumbe igcina sekuyimali engeke izisize ngalokuthi ingane. Ngifuna senzeni kanje, kube ukuthi sizobeka imali ekufanele ngiyikhokhe ngenyanga for ingane, ebese siyahamba noma ngathiwa akusayile yena, ngizoyenza lento kanje manje ngiyibeke la ukuthi imali yengane ngiyazibophezela mina, ukuthi imali yengane mina ngizoyenza ngenkantolo, mina uzohamba yofaka ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi, because leyo kuyibeka mina kumina ayisebenzi. Ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi, imina engizoyozivulela mina icala lesondlo, futhi ngifike ngizikhethele mina ukuthi imalini engizoyifaka, because inkantolo mhlawumbe mangayitshela ukuthi nginani ngingagcina mhlawumbe kuthiwa isondlo ngikhipha u500 noma ngikhipha u400 noma ngikhipha u50 rand ngokwemali engiyisebenzayo nezindleko enginazo. Mina ekhaya kunamama akunababa, emini umuntu osebenza intesini ekhaya kunabantu mhlawumbe abawu20 abanakekelwa yimina, bonke labo bantu ngalomsebenzi womculo. Angeke ngikwazi ukuvuma ukuthi ufe ubulawe ngamanga aqanjwayo ngenhloso yokuthi kubulawe mina, not ukuthi khona into engayenzi kahle, ngenhloso yokuthi mina ngicindezeleke noma kube nabantu aba-against mina. Angeke mina ngondla abantu abangaphezulu ka20 ekhaya ngizohlulwa igazi lami, angeke ngiyenze leyo nto. Mhlawumbe bakhona la kunini ababekhona emngcwabeni kamama. Into engayisho emngcwabeni kamama mina ukuthi izingane zasekhaya ngeke zize zingihlule, ngeke zize zingisinde, ngizoyithwala la ngawami amahlombe kuze kube nami kufika umhla wami wokuphela. Ngangingakhulumi ngoba ngikhuluma emngcwabeni, ngangikhuluma ngoba into engizoyenza leyo. Mina ukuyeka kwami isikole, ngayeka isikole ngaphuma ngayosebenzela izingane zasekhaya. So ke sekungathi mase kufanele ngisebenzele izingane zami ebese ngingasebenzeli izingane zami, ngiyeke izingane zami ngithi ayibulawe indlala, ngibe ngakwazi ukuyeka isikole ngiyosebenzela izingane zasekhaya. Ngifuna ukuthi nazi namuhla ukuthi yonke into enidefendayo, because manje angikwazi nokuphusha kahle umsebenzi wami ngepeace. Masathe ngiphusha umsebenzi wami, naba abantu bakhona bacomment into abayikhomentayo, sekuze kuyangiphoqa ukuthi ngiyaphendula, because kuzoposta umuntu we-event athi hayi sibhuke usibanibani, baya abantu nama-comment kuthiwa mkhipha sikwi-event ngoba ukuthi nokuthi. Ekugcineni bese kuphilwa ngane ekhaya. Lezi ezinye-ke mhlawumbe iy'ngane-ke zona ngiyabona cause mhlawumbe ezabanye iy'ngane khona abanemali abakhonayo ukuthi noma ngakuthiwa mhlawumbe angisenawo amandla okuzondla iy'ngane, but bangakwazi ukuqhubeka bazondla. Kukhona-ke laba abangenawo amandla abadiphendele kimi ukuthi uma ngingayifakanga imali yengane ngempela kusuke kunenkinga. So uma ngivuma ukubulala noma ngivumela izinto engizibonayo ukuthi izogcina zibulala umsebenzi wami, kusho ukuthi kwamina anginankinga nokuthi kube khona abantu abalambayo ngenxa yobudedengu bami. Ukuthula bengikuthanda impela, futhi ngiyabahlonipha bonke abantu abebetha ngithule, but ekugcineni kwakho konke angikwazi ukuthula into iqhubeka every day.
Okwengoma ngibuye ngize kokwengoma. Okwengoma kuqala manje that is why ngingakuphenduli. Last year kwi-album yami kwakunengoma eyayithi ibhadi eliyinhlanhla. Wayithatha leyo ngoma wayiqondanisa naye futhi wayenze ngathi ngikhuluma naye. Njengoba namanje futhi kwenzeka ukuthi uthathe one of my songs wayiphendula engathi bengikhuluma naye. So ke izoba nini into yokuthi uma ngiye studio sekumele ngiyicwece manje sekunama message engingasazukwazi ukwadlula noma engingasazukwazi ukucula ngawo ngenxa zokuthi kuzoba nomuntu ozothi iculo liqondene naye. Abamaziyo noma abasaziyo sobabili from ekuqaleni bayazi ukuthi iculo elithi ibhadi eliyinhlanhla askisi iculo elithi ibhadi eliyinhlanhla walithatha walenzela ke uyabo njoba namanje futhi sekwenzeka same thing. Okay ke lapho ke anginankinga because angifuni ukuthi ngithi ingoma nani ekhona njengamanje because angeke sithathe lutho ebucikweni bukasisi usisi uyiciko and une talent. Lokho ngicabanga ukuthi abantu abaningi abakungabazi namanje futhi I think ngale kwezinto eziningi angifuni ukuthi ngithi ingoma ekhona njengamanje ekhuluma ngoba bomntwana ibheke kumina because uyi artist mina uma ngihlangana naye wayenengoma eyayincoma uthando but ngahlangana naye singile. So ke uma kungathiwa ngithatha ingoma akayenze manje ngithi uyibhekise kumina ungabe ngiganga ngaye ngoba uyiciko ngendlela acikoza ngayo futhi angeke ngimkhethele ukuthi ucikoza ngayiphi indlela. That is why ngi against into ethi ingoma mhlambe nephumile ikhuluma ngami because uma ukuthi ngingathi ikhuluma ngami ngabe ngenza iphutha ngoba akaculeli mina uculela umphakathi uculela iSouth Africa mhlambe nangaphandle kweSouth Africa. So uma kuukuthi no azange ngikhulume into ukuthi ubani ubani uyabo. So into engishoyo into ethi lo live ngiwenzele ukuzocela la ukuthi bantu bakithi kuya yonke into asihlonipheni ispace somuntu uyabo. Angisiyena umuntu okhonza into zo social media okhonza ukuthatha indaba zakhe azise emphakathini but namuhla ngicina ngiyaphoqeleka ukuthi ngizohlala la for i-hour ngichaza ngeindaba zami ngenxa zokuthi ngihloniphile ispace somuntu ngangangena kwispace somuntu ngayiqhubekela nento yami but kunabantu abalandana from ngale bazophazamisa into yami ngapha yokuthi angisakhoni manje nokuphusha umsebenzi wami ngepeace because nabantu abangisupportayo abasazi noma manje bancoma umsebenzi wami noma balwe nabantu abakuma comments abakhomenta into okungesiyo engikhuluma ngayo. So sesivala lento kangangokuthi ngilokhuzile ngize ngagcina ngiphoqeleka ukuyenza i-protection order futhi again kamaphumulo. Uma ngiyenza i-protection order kamaphumulo
kwafika into ethi ngiyakhuluma ukuthi ngicela ukuvala even ukuthi abe axhumane nabantu engisondelene nabo ngenxa yokuthi uhlukumeza yabona bangathiwa wonke umuntu engisondelene naye ukhipha ifoni yakhe akuvezele izinto ababhalela zona. Kunzima manje ukuphila nami ngoba ukuphila nami ungathukwa noma inini kusuka manje futhi ungalali because uma ngabe kuthiwa sesiqalile siyakuthola khuleka singaqala ngo11 ebusuku uzulala ngo3. So kwenzeka ukuthi kunomuntu engiphila naye ngempilo yami ya private engiphilela naye nami lapho ngijabula khona nani. So wathola ukuthi ngiphila nomuntu owusibanibani wakasibanibani wangenela kuye mhlawumbe nabona impostile even ku social media wangenela kuye. So uma ngiyovula i-protection order mina kwamaphumulo kwathiwa naye lo muntu engiphila naye if ukuthi uyamharasa akeze naye azozivulela yakhe i-protection order because angikwazi mina ukuvula i-protection order eyodwa yabo bonke abantu. So I think nabona ke ivideo sekushuthwa imoto kungazi ukuthi umuntu engiphila naye uze wazongena eindabeni zami noma ungiphelezelile mangiyodiscuss imatter yengane. Cha, wayengaphelezelile mina naye wayebizwe enkantolo ukuthi azozivulela icala ngokwakhe ngoba uyahlukumezeka. So ke ngelanga kule protection order sibuya I think wabuya wazo post ukuthi enkantolo thank you inkantolo yakamaphumulo ngokuvuma ukuthi ngingabe ngisayibona ingane. Cha, inkantolo ayizange isayine leyo nto leyo ayikho futhi into eyakhuluma ngale yalanga kwakubuya ukuyosayina i-protection order nayo futhi aseyiphulile imigomo yayo i-protection order. Ukube kuthiwa ngumuntu omubi mina ngabe sengambile ngawo umbopha because useyiphulile vele imigomo ye-protection order nezinto ezayibhalwa kwi-protection order but angikwazi ukuyombopha because uhlala nengane yami egcineni kwakho konke. Angikwazi ukuthi ngithi ngiyomvulela icala nani ngoba uhlala nengane because kwashiwo kwathiwa icala le-protection order alithethwa 10 years oyihlalela. So uma ngabe kuthiwa okay khona ukuthi umithisa kanjani umuntu ongamthandi cela ukuphendula sisi wami ayikho into ethe ngangamthandi ayikho into enjalo awukwazi ukulala nomuntu ongamthandi. Ithi into yami kwi-trip yaseGoli ila engabona khona ukuthi angeke size sihlalelana ayikho into ethe ngangamthandi. Mawuthi awuzwanga kahle ngiyaxolisa phela benisabuya nasemsebenzini neindlebe mhlawumbe beyingakagezeki kahle sisi ngenzeka kube mhlawumbe ulalele ungakayigezi indlebe wangayithola into engichazile ngishilo ukuthi ayikho into ethe ngangamthandi ngithe into eyenzeke eGoli iyona eyenza ukuthi kuze kufike la ekuthenini khona siyahlukana ngeindlela. So ke sesivalile manje kuyo yonke into ngifuna ukuthi sengihamba nje nizoba khona nibe ofakazi bokuthi lento yengane ngizoyithatha mina kweyami into ukuthi
ngizoya imali angeke ngisayibeka kumina no angimtala busisi I think ulalele ephuthuma mhlawumbe ejaha ukuphendula yabo iyona into enkingi ngizoya ngiyo enkantolo mina imali sengizoyikhokha enkantolo ukuthi uyayilanda noma akayilandi but okusalayo ngizobe ngiyikhokha khona futhi ngiyafisa sengazi ukuthi inkantolo ingangivumela uyabo mhlawumbe ke eyaba no 5 months nani lezo futhi indaba zami uyabo za private ukuthi mhlawumbe nginezingane eziwu10 noma eziwu5 ikhona yini into ethi uma ungondlelwa hamba ukhulume indaba zomuntu zokuthi namuhla wenzeni kusasa wenzeni ngale langa wenzeni engabe uyahamba uyomvulela icala lokuthi akondli kube nendlela yokondla uyabo ukuthi eceleni ngenze ini nobani I don't think lokho kusuke kubathinta mhlawumbe oma bengane zami noma mhlawumbe umuntu ekusuke kumthinta umuntu engiphila naye ngaleso sikhathi okusuke ukuthi ke uyena mhlawumbe okumele aphatheke kabi aphathe ukuthi ngizothola ingane ngaphandle noma mhlawumbe ngibanjwe ngijola kuphi nakuphi lokho ke mhlawumbe uma ngathiwa sekukhona umuntu obuyayo othi uzongithukela ukuthi kuthiwa ngimithisile kunomuntu ona 5 months omithi lo muntu ngambona ukuthi isibhukubuku ngoba phela awukwazi ukuzokalela abantu ukuthi baphile kanjani la sikhuluma indaba yengane uma kukuthi indaba ingengane why kumele kulandwe indaba zami eyiseceleni zokuthi ngenzani uyabo so ke bafethu ngicela ukuvalelisa ngibonga kakhulu kunini ebenikhona bese futhi ngiyayisho lento ukuthi la bengazile ukuzofuna iside lenu futhi bengazile mhlawumbe uzoqala izimpi nani njengoba ngishilo ukuthi into mhlawumbe ngizoyichaza kunina ingoma ethi ibhadele inhlanhla yayingabhekile kumuntu ingoma ethi diyema umntanami yayingabhekile kumuntu nanokuthi mina nginoma beyingane not uma beyingane njoba nginoma beyingane why laba abanye uma beyingane bengasho ukuthi ibheke kubona lengoma if kukuthi kukhona ekufana thinteke uyabo because mina nginoma beyingane why ke bonke labo uma beyingane bangalwi nami ukuthi why uthi uyabo into engifisa ukuyisho mina sinama business ahlukene siyapromoter ngeindlela ezihlukene if umuntu ebona ukuthi into encane as ibrand ngingakhona ukupromoter ngayo ibusiness lami kuyimanje ngiqokile nathi impahla ngiambassador yebrand because ibrand yangibona ukuthi ngibrand ngingakhona ukuba promotela ibrand yabo so ke uma kunomuntu obonayo ukuthi ithalente la mhlawumbe selilele intuli ngingakwazi ukulithinta ngalo muntu akusilona icala lokho masikandi kuhlezi kwenzeka uthola ukuthi omasikandi baxabena kwaziyo ukuthi babangani omunye uvele wathi komunye because uyabona ukuthi ukukhuluma ngaye kungamsebenzela uyabo so ke njengamanje cela ukuvalelisa kunina ngisho futhi ukuthi ayikho ingoma against yona especially mangabe mhlawumbe kusuke kuthiwa ithinta umuntu engimaziyo ngiyangifisa ukuthi ibe successful into yakhe kangangokuthi mina sengathatha isinqumo sokuthi ngoba idrama angizwani nayo ievent mangabe isuke inayo umama womntwana
angiyi kuyona leyo event yabo ngine event esesitenga kule weekend siya kuyona mhla ka16 bangibhuko sibakhona ngabatshela ukuthi ngoba sangibonile iposter ukhona ngizocela ukungayi mina ningangiqashi ngibonile ke futhi kune event engiqashwe kuyona bese ngiyivumile ibooking yakhona ekwamaphumulo ngomhla ka26 nayo futhi ngizobabhalela abantu bakhona ngicele ukuphuma kuyona ngoba internet drama ngizwana nayo ngiziphilela nje impilo yami engiyiphilayo ngizenzele lokho engikwenzayo ukuthi ngimithise 8 9 10 11 12 impilo yami leyo so nabo ngizobabhalela futhi ngibacela ukuthi hayi ngicela ukuphuma kule event because angifuni bakhiphe yena ngoba yena uhlala nengane uma isuke sebenza usuke sebenzela ingane so angikwazi ukuthi ngithi akaphume kwi-event kungcono kube yimini umuntu ophumayo kwi-event uma ngabe ukuthi sibabili ngiyozama ngenye indlela because ngiyasebenza nani ngoba into engisuke ngiyibalekela usuke ngibalekela ukuthi kube ne drum so ke siyabonga abafethu nisale kahle ofuna impahla lezi yawo ngizobheka ukuthi impahla zini ebese ngikwazi ukuthi ngimnikeze ngizobheka osize ngimnikeze umuntu ozokwazi ukuyithola ayithande then sizoyithatha from lapho ngizowushiya lo live la ngizowusave ngoba angeke ngiphinde ngikhulume into ekhulunywa ngami ethinta ingane uyabo and enye into ke ethi uma ngabe sikhuluma makuthiwa lezi zinto engizisho la zingamanga nginawo wonke ama-proof wazo zonke lezi zinto engisho la nginawo wonke ama-proof wazo but uma kuthiwa hayi kuphuma indaba zami ukuthi ngijole nobani ngajola nobani ngiyindoda phela ngeke ngihlale ngingajoli lokho ke ngesikwazi ukubhalekela wonke umuntu emhlabeni uyajola wonke umuntu emhlabeni uyajola ajole najola naye kuvela ingane makuvela ingane ingaveli mayivela ngicabanga ukuthi wonke ama-gender ngeke kwenzeke kuba yikho i-gender enomuntu oney'ngane ezihlukene kubantu abahlukene so ke akuyona into singatshejana ngayo leyo izinto esiyifica endleleni uma siphila good night ingane zakwethu lale kahle ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu nibe noNkulunkulu uNkulunkulu abe naye no hayi ukuthi ngiyayiduma impahla inkinga angeke ngizenzele lutho zihleli yabo and umculo niwusupport wonke bane talent abaculi siyabonga angithi yabo yonke ngisho ngicela uphendule la comment usibelethele ngokuthi umithisi impilo yami leyo isihlangana lapho leyo nto nokuthi angondli uyabo impilo ukuthi ngijola nobani ihlangana lapho nokuthi angondli impilo ukuthi ngimithisile ihlangana lapho nokuthi angondli impilo ukuthi ngimithise bani ihlangana lapho nokuthi angondli because lo muntu engimmithisile sizoxoxa naye phela indaba yengane ukuthi ngiyilungisa kanjani indaba yengane yabo impilo yokuthi ngijole nabantu abawu10 ngizoxoxa nemama nami ukuthi manje mama ungixolela kanjani ukuthi sengijole nabantu abawu10 uyabo isuke sekuyitori empilo engahlangani lezo ukuthi umithisile nani wenzeni sharp